Ololo. Noma kanjani nje ngishona khona. If kuyafikwa ngizoshona khona. Bathi kuyanyiwa sobona khona. But if kuyawinwa sonqoba khona. Phela mina ngidela kufa. Ngidela kufa. Phela mina ngidela kufa. Ngidela kufa. Ngidela kufa. Mina ngidela kufa. Ngidela kufa. Phela. Khumbula kusayidini isikhathi sikhala tibhama kusikhulu. Ukhona nje eroundini nje wena nje vele. Hawu ngekho eroundini. Eh sho ukuthi manje yabo nje umaster iyafika. Ngalabo sayidini nje ngiyakucollect imali yami yabo. Fika le out leya, le yambana le big le out leya kamphathi imali. Ayi fuza fuza khambani. Hayi sazi. Alani mfethu soyifuna nawe mfethu sukela nini mfethu ngikugcinile mfethu. Eh mfethu. Awutivalele kuka le mfethu solafuna isebenze kane mfethu. Angizweke mfethu. Nalama layinini angibamba. Mfethu singayidala leya layini mfethu angibamba. Hayi mfethu wena usadlala mfethu nesongoyidala one man ke mfethu ngoba wena ngase uyadlala dlala mfethu. Ziphi kane mfethu. Awungasabi mfethu sizobamba yizo. Ngiyagcwala sazi ngiyanqasha mina. Yizo. Ololo. Noma kanjani nje ngishona khona. If kuyafikwa ngizoshona khona. Hayi mfethu phela sekunemjida lengimdalile phela mfethu. Hawu manje wena sowudale bani yale mina? Dalele out labathi insini. Hawu mara ngakutshela kade kade ungayidali mara kanjani yena sona. Hayi mfethu sekudalile. Ah. Sekwendeke mami sasa. Manje kwenzakaleni mfethu ugcina sowudala nsimbi manje. Eish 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 mfethu eish indaba ende mfethu. Hayi wena mfana ngathi awuhlanya nomashabo wena sibona. Eh mashabo ngizama ukutshela ukuthi ude isikhathi wena mfana. Wakuwe wena mfana. Wakuwe wena mfana ngithatha nalo kwemdobs kwakho. Ish, nguwona pastor Hayi mfethu ngimi mfethu ngakutshela ngasiyodiba. Kushoda le yamachuzu mfethu simane sigejele edulasi mfethu. Usuzoyidala mara kuleya nsimbi ubhedile awucha. Ah lapha ubhedile angifuni ukukuyenga. Ah ubhedile awucha. Sho ukuthi sazi ngidala emanga mfethu. Ngamara mfethu soyiphesha uyazi mfethu. Mfethu ziphi ngale out leya machu. Hayi mfethu ngabe ngiva wena mina ngale ndzaba leyo ngoba nani nini ngu Kumele sicethe lo msebenzi ngitohamba madoda ngoba kuyafana ngitshelile ngathi ungayi Kanjani mfethu uyazi musifuna siphakame siyele empini mfethu. Hayi sho ukuthi maye mfethu ngiyabamba yabo. Sho ukuthi maye mfethu Saturday siyaphikelela nakanjani mfethu kumele simdale lo mfethu. Amara mfethu le ndibuke nawe lo muntu noma singamdalela la sikolweni kude lokutoyenteka ngifuna sicithe sheshe sicethe lo msebenzi isikhathi siya Ah mfethu layini ngiyakuva and futhi ngiyabamba mfethu. Inkinga sosheshe sifahlayo uyangibamba. Mase kufika abaka Blue Light yonke into itoba online ngithola mfethu. So ah kanjani sivele sengathi siyamvakashela mfethu sigadle same time. Maye bafethu makufuneka lela lahla bafethu niyangibamba ma. Nangithola lela lahla mfethu ngikhona nayo ukuthi nathi sicedzela out fast vele. Emadoda phela thina sishaye i-uniform mayeti ibhamu kanjani labantu asibabambeni so. Yaliwa madoda. Sho usimaye wena mfethu afundele. Asesomane sibadale mfethu. Kumele sibadale la bantu mfethu sithathe imthwalo wethu mfethu. Lokhu sesomane sikukhumule sasa uyazi nawe. Asho ukuthi maye bafethu mina ngisafaka bafethu zobamba yizo bafethu ngisajahile umama ngaphandle lishatramu. Zobamba yizo bafethu. Okay, ngiyeva siyakhuluma ngani uyabamba. Maye le ntwana ivela kule ngoba ngiyikeni mina. Ale lo mfethu lo dabuka ngalabo los wena mfethu mani yafundela indoda le mfethu. Mfethu mina igama bangibiza uMashesha ngiyashesha futhi ngangako ngamalanguage inombola mfethu khazi khazi ngangaka isipanyashaya futhi mzuzu uyangibamba mfethu. Ngiyakubamba mfethu. Awungagcwala nganayo inombolo gcina ndoda ongumfowethu nguMashesha mina ngiyashesha futhi. Manje ngiyakuva mfethu ukuthi shove sodala inombolo. Chief usigoloza simshiya ku. Hayi mfethu sigoloza sesibamba phambili mfethu into kumele tenteke sasa utime yamasho. Ayitophetsha ngiyakuva sesikhulumile mina ngitokhuluma mina mina ngiyamuka. Plus ngijabela umfati njengachief usigoloza umvile ukuthi bafati igalo egedini. Ayinani yona mfethu mani. Eyi lana ngishaya ngenqubo umbuzo ngoba mfethu ngimbonile bekasinda uyangibamba mfethu. Khona into engiyibonayo indzaba uma ukhuluma ngonsimbi ngathena akaphatheki right. Mfethu noma ngikhulumile usijalela mfethu afundela. Ngiyabamba. Bakhona la wabuta khona mfethu uceda kungena imessage wathi ngibani. Mfethu lana kunento eshaya amanzi lana ucabanga kanjalo. Hayi mfethu sesobona ukuthi kahle kahle ziphi bra wami. Sesizobona ngalo mzuzu mfethu. Uyazi mfethu. Buthami kunyaka mfethu. Mfethu noma ngisafundile ukuthi ziphi manje. Hayi ngiyagcwala makukhuluma wena ndoda ongumfethu angibamba. Hayi yonke into ivele. Ubani lona athi ungihlanyela so. Yes. Ubani unabhala kacamlala fefe. Eish. Laba ka Vodacom nabo laba. Eh babhayiselana yathi. Sengimuka so bangihlanyela. Ethi bafuna ukucedza le phone yami in bread. Yes sir. Check my message windansi. Hayi mfethu lapha esikoleni sebanike ama-laptop kwendakalani education Mara ah ngisimo sokuloloma mfethu uyati. Ah mara sikho la mfethu yakena ngikubitela yini wena mfethu Ziphi mfethu? Nalenye out yami mfethu lapha nsimbi yabo mfethu kwathi makwenteka letinye tinto le out yami yathi yahamba ibuyela kagogo mfethu ngalapho Swatini. Ah sengikusechele yona. Lalela ungajahi kongisetshela mina ngisafuna ukukutshela out yami. Out yami maye ngiyayifuna blind blind. And wena ngiyeva bathi ubhizi vele nge-technology high maye ngifuna ungisetshele ungibonele ukuthi out yami ikuphi. Kuthi saphila kumbe njani out yami. Ish le out yakho akusiyo le mfethu. Man chang izuma kahle le picture lapha. Ya ngiyo le out yami le. Ngiyo le out lengifuna yona le. Hayi mina mfethu ungangidlisa malini mfethu ngakutholela yona iphila le out. Angifuni wena ungitholele yona ngiphila mina ngifuna ungitholele ukuthi yona ikuyi out yami mina ngoyilanza ngelidlame lami ngoyilanze out yami. Hayi mina Hola hola mfethu. Right. Angigrand. Hayi but mina yabona ngicela lesikhwama sami. Sikhwama sakho mfethu. Ah sikhwama sakho mfethu utosithola mfethu mara wena ungangijaha mfethu ungangenisi Ngibuka into phela. ngendlela yakho. Buka. Ubukade amato akho yabo. Ya buka ngicela ukuthi yabona sekufika la ngikhathala khona ma. Ngifuna lesikhwama. Seyakhathala mfethu. Ya. Akusasekudlala lokho mfethu. Ngabe Buka la mina- phela mina singaphikisana sibhizi siphikisana mina nawe ngathi tuke competition kumbe siyawina yabo. Mina ngifuna isikhwama sami mina ngizogcina nginradlame futhi mane yami. Ungasabi ntwana yami, alidlame ungasabi ntwana ngokushaya ngale ndi yakho. Ungasabi. Ngishaya mina mina. Lokutsala general Rotman. Hola mfethu, kamba kanjani? Aku grand Rotman, hey long time buda man. Hayi wapi. Ngangitshela ukuthi long time baba, sengize ngisuka le ngiqhamuka khona le yabo ngishayene uniform phela ukuthi Ngithi akutokuchecka la esikoleni. Ngendakalani kanti ngithi imbayi tami? Ah mfethu timbaye ngisakuhlanganisela mfethu inkinga lomkhumbi wami usabambekile ngalabo Jamaica mfethu mara ungasabi mase kufile ndokushaya ngekholo Rodman. Ngathi sitoba nenkinga la. Hey mfethu inkinga nyalo ngisabhekene netinkinga letiningi ngala ilahlekile le out yami nsimbi my age mfethu. Inkinga phela le. Nyalo wena soyangibalisela ngetindo tami mfethu. Ah mfethu tokufakela tindoda takho mfethu nje nethi matifika ngicala nyalo Rodman ngisabuka nenetinkinga le serious Rodman mara wena musi ngicela ungishaye ngemamemba vele Rodman ngabe soyifisa vele ngabe ngala ngisuse kakhulu Rodman nje. Ufuna amamemba nje. Ya amamemba laqinile ukuthi aya koyifisa siyahamba siyabili. Maye kungafaleliwani phela kuyofuna ukuthi uhlawule. Ah inhlawulo sokhuluma ngayo Rodman lokho ke tinto letincane buti nethi singaya le. Akunankinga mfethu yabo. Ngizokuhlanganisela mina emasotsha ngitobona nami ukuthi ngihlanganisa njani. Ya. Ya ngikuthembisa. Angiyakuva General. Mara leti mbayi tami Atohlangana General. ngicabana ngato. Ngiyakuva General. Tshela. Asabi buti. Hayi mfethu mfethu. Ngihambani? Awuyazi. Aha same time ngiyabamba ku-time kunyaka mzuzu nomzuza ngiyabona ku-time kunyaka emntabeni ezimhlophe kuyakhanya. Mfethu hayi ngiyashayisana kulo mzuzu nawe uyabamba. Angiyabamba mfethu. Same time ngithola nishayisana nalamanye ama-out kudalekani mfethu. Ah mfethu. Mfethu asekho afikabankaba la bukhosini. Same time mfethu ungafukabagaba mfethu. Zifane mfethu uma uyazi mfethu bukhosini mfethu ayishova shovela mfethu. And uyobe ukhumbula mfethu nashova shova insizwa yangaphesheya uyangibamba. Uyabamba mfethu. Ayizo mfethu. Ah nakusho wena mfethu amara le ndzaba ingiphathi kahle. Ngizoqala ngikutshela ku-time kunyaka kangako mfethu. Mfethu akuyena kugcwalani mfethu. Mana mfethu ngithe ngiyadabuka ngala mfethu ngithe sengidabuka ngala kahlathi mfethu angibamba. Uyabamba mfethu. Ngiyasishayisana le insizwa efukabankabi angikhwela. Eish imali yansizwa mfethu engikhweza ngisathaza sesasempuma. Ngiyabamba mfethu. And thina mfethu sikangaka empuma mfethu yazi. Entshonalanga nakhona sikangako mfethu. Manje mfethu sathi ngiyagcwala lapha mfethu angibamba. Ngishayisa ngiketi nje ethi ithathu mfethu. Ngiyabamba indlela leti mfethu ngiyagcwala. Ngiyayibuka lengiyafukabankabi. Lengibovana, lengimhlophe. Che zipha Indabuko mfethu. Futhi manje mfethu angibuka ukuthi mfethu bansi kangaka. Engishone phasi mfethu ngishone phasi ngishone phasi mfethu ngibamba ukhanya. Ngiyabamba Dideke mfethu. Hey, futhi manje mfethu ngithi kubuyele enye into mfethu angibamba. Phela mfethu sengiyayiphezulu. Nsa mfethu ungasabi izokhanya mfethu kudaleka ezinye. Nganqamla indoda ithambo, nganqamla indoda imthambo, nganqamla indoda ikhanda, wenzani nganqaka indoda iphansi. Ngamane umzondo isilwane cause ngilinqamla libody para. Even now they can't figure me out, ngilinqamla ligodla ukhala.